Awusuka madoda ugatsheni kaGlass Ophongolo. Yazi le ngoma eqala ukuphuma abantu nje babeyithatha normal track engathithi nje lezo ngoma ezimnandi kaGatsheni eyizoba kahle nje zingabi nayo into esimangalisa emva kwalokho. Kodwa after 3 months ngoma February the following year oku-2024 yabe isikhuphuka ngenye indlela. Yakhuphuka kangangokuba kwaze kwaqala ukubonakala ukuthi ingoma iParis ifuna ukusala ngepopularity the way uGatsheni ayenza ngakhona ingoma yakhe laphana online emcimbini plus kwakade kunalento yokuthi kuzovotwa kuzokhetha yayidlisa kakhulu emcimbini kona wonke amaqembu ayemqashile. So le ngoma kaGatsheni yasebenza kahle kakhulu yingakho sizahlanganisa u15 million lapha noma views ku YouTube ibheka ku16 phusha kahle kakhulu lo ngoma leyo yadlala enkulu indima yamanisa nama awards amaningi more than 2 try ne best male lapha kuma Sama MTN lapha neGoal kuma Sama 39 awards. So enye izinto nje lezi uGatsheni ezamphambisa kakhulu after isikhathi eside ekhona indimini ubonakala umsebenzi wakhe kodwa le yabe sifaka istembu ukuconfirm ukuthi cha kade ngikhona ngibambile into mamaskandi and kwamvulela iminyango eminingi kakhulu uGatsheni wazobona neQuantum lapha kuma Mother of All Maskandi Festival la oqala ayingo 2024 ayingo 2024 lapha ahamba naphuma phambili uGatsheni. So ingoma yakhe yabe sisebenza kahle kakhulu lapha ku Spotify njengoba sibona ukuthi enye ingoma ezifew ezikwazi ukudlula ku10 million lapha noma streams ngoba akudluli noma ubani lapha ku Spotify kuma 10 million. Ingoma esekwazi ukudlula lapha ku10 million nje uGatsheni hayibo Thandeni SK iParis I believe nayo iGucci naye uGatsheni awesi4 angikho sure ubani osedlulile kodwa ke if ekhona ke ngizobhala mhlambe lapha phezulu kwivideo ukuthi enye ubani lo ngoma leyo. So kukhombisa khona ukuthi umnyango omncane kakhulu imbobo yokuphuma ayikho kunzima kakhulu lapha endimini nomaskandi kwaqhamuka uGatsheni ama last minute bazokhombisa ubuqhawe babo. Unfortunately i-album kaGatsheni yaphuma kamuva last year ethi angazi noma ingqeqe incwadi yamaphupho into ecishe ifana le angazi noma ngisho kahle yini ayibanga sisimeni sokuthi bestream njengayo le album le ebine hit after hit iyo nje into ke eyabisiba ke nje ke iphoxa kakhulu umsebenzini wakhe kodwa khona nje ngale ngoma le yenza omkhulu umehluko yangena kakhulu kubantu bayazi abantu ama-res kuphi bebeyifuna nama province bebeyijabula kakhulu le ngoma le yasebenza kakhulu insizwa uGatsheni. Yizo izinto lezi abanye abaculi okuyomela ngelinye ilanga mhlambeni bethole indlela ukuthi bayenze lento eyenziwa uGatsheni. Akulula ukuthi kube nengoma ezokufaka ebantwini ikufaya ngempela futhi ungena it's not easy ku difficult kodwa lokho kuthatha ukuthi ucabange ukuthi uzosebenza nobani sound system yakho izoba kanjani ingoma zakho obani abantu bangayilalela leyo ngoma or album uma sebeyilalile abantu ngeke besheshe bebhoreke uthola ukuthi manje ingoma yakho ayisaphusheki after isikhathi esithize. Yabo nje ingoma kaGatsheni njengoba isaphusha namanje ukhombisa ukuthi abantu basayithanda kakhulu yingakho noma iperform emcimbini usukuma yonke inkundla eshaya lo yamdansi wakhe omnandi kakhulu. So yikho nje besifuna ukuveza nje ngoGatsheni insizwa leyo Ophongolo kaGlass Ophongolo insizwa ephumelele kakhulu lapha kumaskandi angeke ngisho i-ratio or ayiswele cha iphumelele kakhulu ngomsebenzi wayo isine more than 10 years I believe lapha kumaskandi ibambile naye ehla inyuka izama kwaze kwalunga besifuna nje ukufeza ke kule ngosi namhlanje ukuthi hayi insizwa le niyibheka nayo abanye abaculi bamaskandi benza kahle kakhulu abaphusha kahle kakhulu uma leso sikhashana mhlambeni ningabonanga kahle emsebenzini wayo wenzakalile into enjalo nje yenzakalayo emculweni ukuthi angeke hlale kufana khona lapho uzokhupha khona kakhulu khona lapho kuzoba kahle khona lapho kuzoba ngaphansi but it doesn't mean khona sokusishintshele ngawo abantu bayamove
Vele kubanye abaculi baningi abaculi abakhiphayo, baningi abantu abacula into efana ngaleso sikhathi leso. Kuyenzeka ukuthi ngaleso sikhathi leso maybe uthe uma ukhipha awangakhipha ncam mhlawumbe into ezoshaya ngale ndlela ade bezoyijabulela ngayo, kodwa akusho ukuthi sekuphelile. Nangokuzayo ama-correction ayenzeka if sikhona isidingo sawo, kodwa usuke esebenzile just sinokulala suke sithi usebenzile. Nedi-ke abantu-ke yibo abakhethayo bafuna ukustreama bani ngobuningi ngasiphi isikhathi baphusha abantu, angeke abantu uzobakhethela ukuthi yini okumele beyizwe. So kodwa akunankinga, Insizwa kaGatsheni le-album yayo yasengohla kakhulu, especially le ngoma nokuyilokho sifuna ukuveza le ngoma yakhupha kakhulu yaba namandla. Yothi ifika lapho nako December kulo nyaka ibiqeda 2 years, asazi ubusiko kodwa kuyakhombisa ukuthi isiphezulu kakhulu. Into engiyithandayo ngokustreama kwamanje, ukustreama kumi kuyaqhubeka kunalokho kuya phambili kakhulu. Ukustreama kusekudlule i-album ogcina ukuyikhipha abantu besaphusha umsebenzi omdala, into emnandi kakhulu ngomaskandi-ke wamanje. Abantu ba-aware ukuthi kwenzakalani and futhi bayazi ukuthi yini abafuna i-stream ngasiphi isikhathi. Ngiyabonga, kakhulu sidinga nokuza.